Sanda, awusheshe uzoba late. Ish, singimenzele iparish. Ima usazokwenza iphalishi? Awakavela-ke phela ukuya esikoleni, akavela ahlale phansi. Hayi baba, ngizomenzela nayi inyala instant parish. Izolunga manje. Sanda, wozuzodla. Sekulungile njalo? Hawu kuyashesha. Uthi phohlo impuphu, faka amanzi, uthi goqo goqo goqo. Hawu sekuqondile. Mama! Hayi bo baba. Endishini. Enzela endishini. Ya. Ngiyavumela nje ukuthi enze izinto ezi-adventurous. Hey, Dlamini. Awu, ihewu. Hey, mngani wami. You give a man inyala. You feed him for a day. But you teach a man to nyala. You feed him for a lifetime. Thunyala. Mahewu thini? Ngithi ngicela ngiphi inyala. Kanti Dlamini angidlali njalo. Oh. Okay. Uyabona Mahewu, la ekhaya sinawo wonke ama-flavor. Kusukela ku-chocolate, to strawberry, uvanilla, ubanana, u-original. Hayi ngiyatshela. Uma kuzwayo, u-obsessed ngalento. Akuthiwa ukuthi akushiwo ukuthi u-obsessed. Kuthiwa observed. Hayi ngeke Mahewu ngineshow. Uma umuntu ethanda kakhulu into, kuthiwa u-obsessed. Dlamini izwa mina unomatric la. Oh. Okay. Thatha-ke loyo matric wakho uyothenga ngawo eyakho inyala. Hayi Dlamini. Bengidlala Dlamini. Kwayilowo matric Dlamini ngayitholela u-H nje Dlamini awukho right Dlamini. Hawu. Hawu, shosho Dlams. Yeah, baby. Frale leyo nkukhu lapho ngiza nepapa elivusa same. Hayi bo Mahewu. Akuyona ipapa leyo. Iphalishi.